Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. AbakwaPukunyoni bayaxolisa kwisilo amabhaca achitha eyokungabibikho kozinzo kanti imashi ngokukhunyuliswa kwezisebenzi eFilidi. Izindaba ze1 KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Isizwe sakwaPukunyoni sidlulisa amazwi okushweleza eNdlunkulu emva kokusabalala kwamagama alumelayo abhekise kwisilo uMisuzulu kaZwelithini emva kokuphakamisa lowo obekwe njengeso lesilo uQiniso Ncube ekhuluma kwisithangamini abezindaba undunankulu wesizwe sakaPukunyoni uNtuthuko Mkhwanazi uphinde wachitha eyokuthi baxoshiwe eNdlunkulu bezoshweleza uthi ke amampunge lawo. Emva kokuba isilo uMisuzulu kaZwelithini samemezela ukuthi ingxenye yomhlaba waseDukuduku engaphesheya komgwaqo ngothela wayeku N2 izokwengamelwa ilo obekwe njengesolesilo uQiniso Ncube kube nomsindo obuvela kwabakaMkhwanazi okuyibono abengamele lomhlaba. Kube namagama nenhlabathi abebhekiswe kwisilo ngenxa yalesenzo. Ubuholi besizwe sakaMkhwanazi budlisa amazwi okuxolisa eNdlunkulu ngamagama bengemahle abesuka kulesizwe ngenxa yentukuthelo. Hleko bese kuba nokukhuluma okuningi okunye esigcina sikubuke njengabakhwanazi ukuthi sikhulume seqisa. Kunesisho ke sesiZulu esithi ibambela umnikazi wayo. Kube nezinhlambe eziningi eziphumile ebeyibhekiswe enkosini yethu kwisilo samabandla. Kunokukhuluma okuningi obekungekho kahle obekuthuka inkosi yethu yamaZulu isilo iNdlulamedi. Njengabakhwanazi sibone kufanele ukuthi sizokukhuluma sizokulungisa la ukukhuleka kwisilo neNdlunkulu yonke namakhosi onke njengoba ngiwabalile aseNdlunkulu ukuthi siphakamise izandla nina beNdlovu ukuthi singabakhwanazi la sikhulume khona seqisa sicela ukuxolisa eNdlunkulu emakhosini kwinduna zamabutho kubadidiyeli bamabutho kwisizwe sonke sikaZulu. Kulesithangami sabesindaba abakhwanazi baphinde bachithe yokuthi baxoshiwe eNdlunkulu bezoshweleza ngamagama alumelayo abebiwabhekise eNdlunkulu kodwa bathi bamukelwe ngezandla ezimhlophe kanti baphinde baveza nokuthi basezinhlelweni zenhlambuluko nesilo. Umuntu lento ukuthi ukuxosha kusangafuna intaka ke eyithole bantu ukuthi kusekhuluma into enjani lapha. eNdlunkulu asizange sixoshe mhlawumbe ngifuna ukusho lokho. Singenile hayi eholo noma office thizeni besihleze endlini yangaphezulu yengonyama esigodlweni emashobeni. Isilo sikhona kodwa elawini laso sikhuluma nabatwana. Konke ukukhuluma besikudlulisa ngokwemlayezo yabatwana. Sakuveza isilo ukuthi abakhwanazi zingane zaseNdlunkulu noma kusenziwa lemigudu yenhlambuluko kodwa siyabavulela ukuthi noma ngabe kunini kusekhaya abeza abakhwanazi asikwazi ukubavimbela abaseNdlunkulu. Lobuholi bakwaMpukunyoni buphinde bacacisa ngecala elisenkantolo eMgungundlovu ukuthi alibhekisiwe kwisilo kanjalo nakumnyango wezokubusa kubambisana nezindaba zomdabu kodwa lubhekene nalowo ozibiza ngenkosi ophinda beke nezinduna njengoba kulindele ukuthi libuyele enkantolo konyaka ozayo ngenyanga kaMasingana. Bathe mabezwa lesiyasigameko basebethuka kakhulu baze ke bavula icala kodwa icala balivulile abakhwanazi babeliqhuba icala elidala elavulwa ngo-2021 lapho kuna lo mnumzana owayebiza ngenkosi aphinde athathe abeke induna zakhe waqhaga neofisi lobuduna lapha ekhula village.
Kuzokhumuleka ukuthi kwimbizo ebibizwe umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uJanene Nhlanhla Mkhwanazi, umnyango wezokubusa kubambisana nezindaba zomdabu oholwa umfundisi uThula Sizwe Buthelezi okuveze kwasobala ukuthi inkosi yengameli idukuduku ngiyaka Mkhwanazi. Izindabeni zwaNKZN TV bikuThabani Maphumulo eMdubaduba. Ubukhosi bamabhaca ngaphansi kwenkosi uXolani Zulu eMfulamhle bathi-ke kungamampunge ukuthi kalukho uzinzo kule ndawo. Lokhu-ke kuvezwe undunankulu wabo uBongumusa Mkhize ekhuluma-ke neziko lezindaba kulandela isithangamini abezindaba lapho-ke uhlangothi lobukhosi lwamabhaca ngaphansi kwenkosi uNtobeko Msingaphansi buphumele obala ngokungenami ngokuphakanyiswa kukaZulu ngesikhathi-ke amakhosi eyothela amanzi ngaphansi kwesilo Misuzulu. Umkhandlu wobukhosi bamabhaca ngaphansi kwenkosi uXolani Zulu bumile ekutheni-ke uyinkosi efanele. Lokho okukhulumekayo lokhu okuvelako ezindabeni kwinkundla zokuxhumana kuhamanga nje aluhlaza izwe lethu tribal ayihlangene nomfulamhle isizwe nje sizimele ecaleni umfulamhle unomsizwe sawo esizimele esu area number 9 uzwe lethu area number 7 izizwe nje ezimbini ezehlukene zihlangene kwanhlobo. Lokho nje okukhulumekayo kukhulumeka nje into engekho. Siyaziva ke indaba la kwinkundla zokuxhumana ukuthi eMfulamhle alukho uzinzo. Into engekho nje leyo amanga nje lawo. eMfulamhle kuhleliwe kunokuthula. Ngaba uzinzo olungekho lungadalwa yibo bona laba abathi ba phethe umfulamhle bekhuluma into engekho. Inkosi ehlele esihlalweni ayihlalanga ngephutha ihlale ngokusemthethweni. Lokho okukhulumekayo okugxeka uMEC kuyinto nje eyenziwa abantu ababukeka bengavuthiwe kahle la kulento yobukhosi. Kuzokhumuleka ukuthi ngeledlule iziko lezindaba labika kabanzi ngalolu daba ngesikhathi uhlangothi lobukhosi bamabhaca ngaphansi kwenkosi uNtobeko Msingaphansi baphumela obala bukubheka ungqongqoshe wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ngokuphakamisa uZulu njengenkosi ngesikhathi ke amakhosi eyothela amanzi kungangezwe lakhe emashobeni. Baveza ke ukuthi kafanele ukuba inkosi njengoba ke ubaba wakhe wayengumuntu nje. Kuyasimangaza ke uMsingaphansi ukuthi uthi akamazi ngoba mhlasitshala inkosi wayekhona. Abasendlunkulu banokwenza bathi makube uye yatshala inkosi waphakanyiswa undaba ezitho khona. Bathi makube uye ophakamayo ayamukele ukuthi ibe inkosi waphakama wayamukela ukuthi inkosi yaseMfulamhle. Kuyasimangaza ke thina abantu bakeMfulamhle ukuthi uvela kanjani manje ukuthi athi akayazi inkosi yaseMfulamhle. Laba bathi ke umfulamhle ube yisizwe esizimele iminyaka eyikhulu lapho ke bekukhethwa khona amadoda ngokuvotelwa ukuba ke aphathe kwazise amakhosi amadala ayihlukene ngezimpi. Bathi ke uZulu uyinkosi yoselwa. Usewobuthatha ngokwesiko lapho eyobulaluselwa endlunkulu emzini wesilo Mashobeni. Kwaba into enkulu kakhulu leyenzekile. Uphethe ke inyongo yesilo manje usephethe ke wahlatshiswa inkomo lapho isilo emvuma njengenkosi yoselwa. Emzimkhulu ke manje inkosi ekhona yoselwa uyena uXolani. Noma ngabe uhlaselwa ubani isilo sayala ukuthi angaphenduli lutho. Yena akabe inkosi uyobeselwa nesilo olwa naleyonto. Bephetha baveze ke ukuthi bazimisele ukuba lolu daba luxoxwe izinhlangothi zombili njengoba ke bewumndeni. Ezindabeni zeWNKZN TV kube uNtomkhona Mvubu eThekwini.
Baveze ukuthi ke kudicelela phansi isithunzi sabasebenzi abenyunyana iNWPSU njengoba ke bebambe imashi enokuthula phambi kwamasango omtholampilo wasefilidi imakhwela ngaphansi kwamasipala abaqulusi. Le mashi zangemumva kokuhlukunyezwa kwabasebenzi abebesolwa ke ngokweba imali yomphathi womtholampilo okwaphoqa ukuba bakhunyuliswe basale ke nqunu nokuvela ke ukuthi ayitholakalanga le mali kulabasebenzi. Umhleli we-National Public Workers Union uBheki Zondi uthi lokho kwenziwe ngumphathi walomtholampilo kusebenzisa amandla ngendlela engafanele. Uyabona ukuthi la kunenhloso yokuabuse ipower nenhloso yokufuna ukusebenzisa amandla akhe ngendlela engekho right. So sikhuluma nje abasebenzi namanje bangaphakathi la bayasebenza kulezo zimo. Sikhuluma kumanje abasebenzi basebenza kulezo zimo enjengalezo siyibona ke thina njenge-organized labor njengenyunyana ukuthi kulesikhathi esiphila kusona kule democracy esifika kuyona esikuyona njengamanje 30 years abantu bevotele ukukhululeka ezweni kodwa kunabantu abaqashiwe ezikhungweni abaqashwa uhulumeni ekufanele babe exemplary esizweni nasemphakathini indlela ababehave ngayo kodwa sikutholayo ukuthi umuntu ekufuze kube uyena oba i-role model yabantu ku-institution alide as a manager kodwa uhlukumeza abantu azafike kuleli zinga afike kulona. Kanti omele labasebenzi Freihead uthi bazizwa bengasaphephile njengabasebenzi. Sizizwa ke singasasiphephile thina singabasebenzi ukusebenza ngaphansi kwengcindezi le khona njengamanje because silahlekelwe ithemba nje kahle ukuthi nokusebenza usebenza kanjani ucindezelekile usebenza kanjani kwawena ungasazizwa because sihlazekile leyo ukuthi umsebenzi agumule agunyuliswe phambi kwama client akawasebenzelayo even umphakathi because phela ama community health workers siyakhumbula ukuthi asebenza emphakathini asebenzela umphakathi ukudlulisa umphakathi wase eclinic iwona ohlanganisa umphakathi neclinic so uma mina ngizokwehlisa isithunzi futhi umuntu engimthembile obizwa ngomphathi lokho ngithola mina ukuthi ilungelo lami shuthi liyacindezelwa ayacindezelwa amalungelo abasebenzi kakhulu ngoba njengamanje umthetho waseSouth Africa uthi wonke umuntu unelungelo namhlanje but thina sithola ilungelo singenalo. OMK uthi lokhu kungukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nokugqugquzela udlame emsebenzini. Ngibhlungu kakhulu lento mayenzeke emsebenzini ngomabedgosis bethu nathi as the working class, the youth and the people abasezongena kulezi zimo kukhona amabullies kanje emsebenzini angaviolate ama rights abantu. Human rights is very important. Asingakhuliswa sibenqunithwa siyaseshwa imali elahlekile ayenziwa leyo nto noma kunjalo siyacela ukuthi sivikeleke siphatheke kahle emsebenzini. Khona manjalo laba baveza ukuba banikeza umnyango wezempilo izinsuku eziyizikhombisa ukuba bekwazi ukususa lo mphathi beqhubeke nanophenyo. Nala useyafika futhi useqhubha the same behavior. Sithi ke as organized labor sekwanele ukuhlukunyezwa kwabantu ngesikwazi ukukumela. As a union sinama demand sifuna ukwaletha kumphathi noma ku CEO awamukele. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisefreihead. Umeya kamasipala wesifunda iLembe uThobani Shandu uthi ingqungquthela abanayo namuhla ekhuluma ngokuqwashisa ngezinhlekelele bazoyamathupha kumphakathi ukuyochazela ngezinqumo zawo ukuze ke bebambisane nawo umphakathi ngezinhlelo abanazo. uShandu usho lokhu ekhuluma nabezindaba eBhalitho. I-disaster endaba ibihlanganisa nomasipala bangaphansi kweLembe kanye nezinhlaka ezahlukene okubala nabesimo sezulu. Well, we know that iLembe since 2012 we are 21-22 ama-disaster ka-strike strongly. Bilibo number 2 no kuyimabe ama-disaster efikelelana especially ngo-22 and 2021 a lot of infrastructure was damaged, the housing zabantu they were damaged. So namhlanje besebenako ukuthi siyazi ngazonke izikhathi mabe une-disaster especially undodo maphumulo azibi iminyoni. So this is why namhlanje sinale beyazane esinayo la usizoxoxa ngayi-disaster nanokuthi mhlambe how prepared are we for yona and what plans and strategies mhlambe singawa employer as i-district mhlambe mitigating ama-disaster. Lo masipala kwizikhukhula ezahlasela ngonyaka u-2022 ungomunye obathinta kakhulu ikakhulukazi ukulimana kwemigwaqo. Umeya uthi mkhulu umsebenzi osuwenziwe ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. A lot from 2022 have been
restored to its place noma indlela okwakuyisona prior ama disaster. As we are saying, provincial road like R74 has been fixed, M4 has been fixed, bridge la umbodi ngale, N2 this is bridge here Mobeton Manor has been fixed. Bese kodwa ngo infrastructure kana nathi ne district municipality ama pipe ayishiftsile ayimovile plant umvoti was affected and isinyama sina contract on site and we are assessing la plant lana produce amanzi for abantu bakaDokoza. Abosimo sezulu basiba nezinhlelo ezohambisana nomasipala uqwashisa imphakathi ngezinhlekelele ezidalwa isimo sezulu. Dadewethu njengoba simambisene namhlanje la kwa disaster indaba kwiLembe district, lokho kuchaza ukuthi lezi inhlekelela akuzona ezomuntu oyedwa kuphela, zidinga ukuthi mina nawe kanjalo nemphakathi yakithi nama stakeholders ahlukahlukene sibambisane ukuze siqinisekise ukuthi siyaphepha kulesi simo, siyaphepha futhi nakulezi inhlekelela. Akuyona into esingathi irresponsibility yomuntu oyedwa kuphela, kodwa idinga ukuthi kube khona izinhlaka eziningi ezahlukahlukene ezibambisanayo ukuze siqinisekise lokuphepha. Amakhosi athi nawo ayagwema ukubeka abantu ezindaweni ezingadala ubungozi uma kunetha imvula. Uhlelo luhamba phambili ukuthi sixoxisane kakhulukazi nama-headman okuyiwona abeka abantu ezindaweni ukuthi abantu bamove endaweni ongathi zidanger kakhulu, ziyingozi, babekwe endaweni e-right. Nanokuthi nje ungasakhisi umuntu eduze kwemigwaqo, mhlambe eduze wendawo zamamfula kanjalo ngoba zize ngama-danger nengathi zimanzi. Siyaqikelela kakhulu ukuthi induna zikwenza lokho ngoba yizwe ezifika nodaba lusekubikwa abantu bese sisho cha abantu ababekwa kodwa hayi endaweni ezidanger. Ngotaba Khosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngisebhalito. Kuleli qophela ke sihlabena nali ikhefu. Ake sikubingelele siphinde ke futhi sikwamukele ukuthi kusanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. AbakwaPukunyoni bayaxolisa kwisilo amabhaca achitha eyokungabibikho kozinzo kanti imashi ngokukhunyuliswa kwezisebenzi eFilidi. Ubuyi Mkhize ongudade wabo kaLungi Mkhize waseMkhobosa esikhaleni owanyamalala mhla zingama-30 kuMfumfu ngemva kokuthola ucingo olwaluvela kumngani wakhe lumbizela emall yasesikhaleni uthi ke lesi isikhathi esinzima ababhekene naso. Bazizwa ke bengaphephile njengoba ke kungekho umuntu osaboshiwe malungana ke necala lokunyamalala kadade wabo. Umkhize usho lokhu ke ngenkathi kuqhubeka inkonzo yokukhulekela ke ubulungiswa kanye nokuphepha komndeni ebibanjelwe eHoly Ghost Hall eMkhobosa. Endlukubico lephama amalungu omphakathi aseMkhobosa esikhaleni enkonzweni kwemkhuleko lapho kukhulekelwa khona ukuthi ke kwenzeka ubulungiswa ecaleni lokunyamalala kaLungile Mkhize onyamalale ngemuva kokuthola ke ucingo lukamngani wakhe olwalumbizela ke emall esikhaleni nokuyilapho ke agcina ukubonakala khona. Khuleko wethu ke kakhulu mayelana uthi uNkulunkulu akangenelele kulesimo ngoba kuyenzeka isimo mesesihlula abantu kodwa uNkulunkulu akahluleki. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwazi ukuthi esivezele ubuqiniso ngoba njengoba siphila emhlabeni lapho ubuqiniso oba umuntu uyashintsha, iqiniso lisho njalo. Umuntu uyaguquka, umuntu uyathembisa ukwenza iqiniso bese engalenzi, but uNkulunkulu umile akashintshi. Siyazi ukuthi ngisho abekuthiwa khona izinto ezifihliwe njengamanje engavezwa obala, kodwa uNkulunkulu uzokwazi ukuveza izinto obala, uzokwazi futhi uNkulunkulu ukubeka obala abenzi bokubi. Kulomkhuleko kuphinde kwakhulekelwa nokuphepha komndeni kaLungile kuhlanganisa nabantwana bakhe asebesele bodwa ekubeni futhi ke kungekho umuntu oboshiwe ngalokhu. Into esizoyikhulekela kakhulu ukuphepha komndeni kaSisulungu ngoba asazi ukuthi labenzi bokubi kuSisulungu yini abayicabanga ngomndeni wakhe. Ulungile wanyamalala mhla zingama-30 enyangeni kaMfumfu kulonyaka lokwabeke sekuboshwa umngani wakhe okunguyena ke wagcina ukubonakala naye futhi ke okugcine kuyena emfonelile ethi ke abahlangane nowabese ephika ukuthi ke uke wahlangana naye kanti amakhamera CCTV footage asemall lasesikhaleni abashuthile ayabonakala.
Kuleli sonto ke kube sekutholakala isidumbu somuntu wesifazane emfuleni omlalazi ngasemthunzini izeke noma sasesiqala ukonakala kungasabonakali kahle kodwa amalungu omndeni abese kwazi ukubona ezinye zezinto ukuthi ke ngesikalungi kodwa ke kusalindwe ke impumelelo libofuzo emaphoyiseni ukuqinisekisa ukuthi ngempela ngesakhe. Umzimba otholakele emthunzini wahamba kudadewethu omdala wayobona uma eyobona kukhona kufanisayo ukuthi kungaba udadewethu loyana kodwa ngenxa yokuthi akubonakali kahle kube sekuthathwa ke ulubofuzo nalo esifisa ukuthi engathi kungashesha kuze sikwazi ukubeka ithambo lethu. Umphakathi ke uthusuzizwe ungaphephile njengoba ke umthetho ubukeka udembesela ukwenza ke okufanele ngaleli cala. Uhulumeni lapho esithembele khona ukuthi abomthetho kube ibona okufanele ukuthi basivikele. Sibona sebehlangana nesitha, sibona ubulungiswa sebungenzeki. Cela ukuthi sibone ubulungiswa kulesi simo esibhekene naso. Kubhlungu kakhulu ngoba lapho esilindele khona ukuthi sithole khona usizo abomthetho. Sibona kunokwenzelela kakhulu. Into ebalekile ukuthi siwumphakathi asihlangane sisonke. Estabeni ze1 KZN TV ngingusamukethu Nqulunga ngisemkhoboza esikhaleni. Obhekelele abadayisi erenke yasePortshepstone uNomvume Mditshwa ukhala kumasipala iRenkonyeni ocekela phansi izindawo zabo zokusebenzela ngoba ke bethi azikho esimeni esifanele. Ngokusho kukaMditshwa uthi umasipala ubashaya indiva yize benazi izimvume zokuhweba. Bakhala ngomasipala iRenkonyeni ocekele phansi izindawo zabo zokusebenzela abadayisi baserenke yasePortshepstone. Labadayisi bathi sibahlukumezile isenzo sika masipala njengoba bengasakwazi ukuzamela abantwana babo. Obhekelele abadayisi uyachaza. Okwamanje sikhala ngokuhlukumezeka esikona la ePortshepstone erenke singabhekeleleki sibadayisi baserenke singanakiwe nezikhalo zethu singanakiwe futhi ngaphezulu. Sise siyafika sekudiliziwe kanjena kwesiqale satshelwa kwathiwa istructure zethu azikho emthethweni. Vele ke istructure zethu azikho emthethweni ngoba lokho kudala kade safika erenki umasipala lokhu sithembisa ukuthi uzosakhela ungasakheli uthe usuka wabususa endaweni yemoli le irenke endala esasikuyona wavusa imoli esasitshela ukuthi uzokwazi ukuthi usimamise kuyona njengabadayisi ekade sahlala usakhela indawo right ukuthi sidayise nathi sibe ngokusemthethweni ngoba ama permits sinawo. Uthi bebenazi izicelo kumasipala ukuthi abalekelele. Sina sifike sabhala incwadi kumasipala sicela ukuthi siphungulelwe abokufika erenki yasePortshepstone. Nesikhalazo sethu ke sokuthi njengoba kwakhiwe imoli thina abadayisi baserenki asikwazanga ukuthi sihlomule ezindaweni ezinebhizi ngaleso sikhathi njengoba manje sekunemoli enendawo ezibhizi la singakwazi ukuthi sikwazi ukudayisela khona sithola inzuzo njengoba manje irenki seyahlakazeka yaba njengoba uyibona nawo. So sabe sesiya complain ukuthi sicela ukuthi ususela abokufika usiphungulele uthale labo abanama permits ngoba bakhona abanama permits bakhona futhi abangenawo ama permits abaze la singazi ukuthi bafike ngokuzovakasha noma mhlambe ngokuzosebenza yini. Bese kuba khona ama container akhona afike emva kokuthi seqedwe imoli. So nathi bese kujabulela ukuthi singahlala kulezi indawo ezinama mobile kitchen afikile nabo kufika abahleli kuyona manje ngoba nathi ibusiness ayihambi kahle since irenki yalinyazwa ngalendlela ekulingizwe ngayo. Kodwa kumasipala uye wasitshela ukuthi thina inkinga yethu istructure zethu azikho right azikho esimeni. Sakuvuma lokho ukuthi azikho esimeni kodwa sicela ukuthi usisize usilekelele silahlekelwe manje impahla zethu silakelelwe iyona yonke into. Uthi bacela umasipala ubalekelele babe nezindawo ezikahle zokudayisela. Okwamanje manje sisilimele kakhulu ngoba silahlekelwe impahla. 2 siyafundisa izingane next year khona eziyako matric khona ezema university la kuthina sikwazi ukuthi silale zidlile ngoba sikwazi ukuthi sivuke sisodayisa la kodwa manje ingqondo yethu imile ngoba namhlanje angazi ukuthi ngizokwenza njani kufuneke ngiphinde ngiqale phansi ngakhe le structure noma kufuneke ngenza njani angazi nami ingqondo yami isastakile besicela ukuthi umasipala wasePortshepstone usilekelele usisize noma mawukuthi manje imali ngiyazi ukuthi ayikho ukuthi usilekelele kodwa usimele sikwazi ukuthi siqhubeke sidayise kodwa futhi usilekelele emveni kwesikhathi ukuthi nathi sibe nazo istructures rights ezoba semthethweni. Usekela sihlalo wabadayisi uthi umasipala awufuni ukusondela kubona basebenzisana. Umasipala awufuni ukusondela kuthina usebenzisane nathi. Ngikuhlungu ngoba silala sikhona sondla izingane. Ngifike mina la ngimncane ngo2001 ngangifunda uStandard 7 ngizodayisa nomama erenki endala. Namhlanje ngihlala ehlathini eBus Rank. Ngikuhlungu mangibona lesimo ebantwini abadayisayo. Ukhulumela umasipala iRenkonyeni uSimon April uthe bayazulana kakhulu nabadayisi
kodwa ucela bahambele ihhovisi lakwa LED kumasipala ukuze basizakale. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngise Said. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu siyabuya nezomnotho. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. AbakwaPukunyoni bayaxolisa kwisilo amabhaca achitha eyokungabibikho kozinzo kanti imashi ngokukhunyuliswa kwezisebenzi eFilidi. Kuleli qophelo ke ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 17 rand 20 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 46 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19 rand 81 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingo $4,069 51 cents i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube $63 51 cents umphongolo. Ake singene sijule engosini yezemidlalo. Umshubi uLungisani Ngidi oneminyaka engu-29 obudala obizelwe eqenjini lesizwe labesilisa lekhilikithi elilungiselela ke umdlalo wokugcina we-test ne-India ozoqala ngomgqibelo eBasapara Stadium eKuwait uzovala ke isikhala sikaKagiso Rabada oneminyaka engama-30 ubudala olimaleke ezimbanjeni ngesikhathi ke kulungiselelwa umdlalo wokuqala agcine nokho ke engawudlalanga. uNgidi osethathe ama-wicket angu-58 kuma-test angu-20 wagcina ke ukudlala noma ke ukudlalela ama-Proteas kwamanqamu we-World Test Champion ngoJuni ke ngesikhathi benqoba i-Australia. Ephawula ke ngemumva kokunqoba umdlalo we-test wokuqala umqeqeshi wama-Proteas uShukri Conrad uthi ke bazame ngayo yonke indlela ukuthi uRabada alulame. Nokho ke kodwa ke wathi ke akazodlala ngoba ke akazizwa kahle. Ake sibhekele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisa nokho bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile